Ngiyabonga Nkosi. Futhi no baba uNdlozi ngithi angibonge kusesempeli yabo. Angifuni ukubonga after sekunikeliwe. Ngoba nje ngabonga after sekunikeliwe wathi ukushisa bazothi yambona kuseyitholile imali amoshisa kanjani. Ngona ngibonga kungekho lutho. Bonke futhi kungekho lutho ngibonga. Ngizolwane sisabonga kakhulu wani kodwa ngiyabonga kakhulu mfethu ukungihlonipha nosisi. Ngiyazi ukuthi benilinde izolo ngiyabonga kakhulu. Mr. Ndlozi ngiyabonga. Lo baba babombatha uthi sakho la ndawonye. Mina lento yokushumayela ngayidobha kubo. Ngayidobha kubo lento yokushumayela. Akamemezile ngiyayikhulumela nje. Yabo lokho akwenzela kancane kakhulu. Bekumele sithi ukuhlikihla amakhanda kancane. Kodwa ngiyabonga sidinane sandla sivuka umkhondo njengehawu. Ngoba kayihlatshwa nje ayihlunga nje ayihlaba yamasitha ngembelebele. Ngiyabonga mntaba. Nanokuthi ngiuqwashisa ukuthi ngibhekele abantu bakamthetho. Kodwa ke bamdlozi ukubonga kwami kulele ekuthenini ngisize nabafundisi abakhona abahola amabandla. Kunencwadi oyifundile kodwa ungayifundanga. Matthew chapter 6 John chapter 3 verse 16. Lena ethi uNkulunkulu wathanda kangaka bese lithi waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. But the same son mawufika ku Matthew chapter 16 ithi phezu kwedwala ngizolakha ibandla lami.